Enganza kwethu it is Durban Network. Mfundisi, namhlanje benize la emndenini wakaThusini olahlekele. Bekubaleka kangakanani ukuthi nize namhlanje la? Mangibonga ithuba onginikeza lona. Kubalekile ngibengelele kuzona zonke indawo laba zobe bebukele khona. Kubalekile ukukhombisa ubuntu njengama Africa uma kukhona umuntu olahlekelwe elinye ilunga lomndeni sibonakale nathi siyovela lento ke kuthiwa ukubhonga emswaneni singabefundisi ke bekuyi right yethu nathi sizothi okwenzakele kumfowethu simthole esilinyazwa kanje asambisana nakho futhi kusiphethe kambi. Phoyisa siyathemba kumkhonazo ukuthi uzolwenza uphenyo lwakhe ngendlela efanelekile alwenze baboshwe abantu abalimaze umfowethu njoba sesila namhlanje. Mfundisi, mangakanani amathuba ukuthi lolu daba lokushona kwamfokaThusini luxhumene mhlawumbe nendaba zama-tuck shop la kaMasha? Asingayikhulumi into ye-hearsay yiko ngithi asiyekele amaphoyisa iwona azochaza ngoba ngizosuke ngithi mina iyona ithi kanti ayiyona kodwa amaphoyisa azoza nestatement esi-right esi-relevant ukuthi eyona nto etholakele yini bekwenze njani konakelephi. Yes ngosebe ngicela nje sineke amaphoyisa enze umsebenzi wawo ngoba sengothi ama-tuck shop kanti into ezepolitiki kanti kule into yepolitiki into zama-tuck shop. Yebo nkosi shekela amaphoyisa enze umsebenzi wawo. Siya okhethweni manje mfundisi siyasondela impela i-MK Pass uma ubheka ingahlenze kahle amathuba maningi ukuthi yenze kahle except lezi zimpi ke ezikhona eziminor zabantu befuna uba amakhansela bonke befuna uba ama-PR bonke kodwa the main fact ithi abantu bayawuthanda uMK and abantu bazovotela uMK. Mhlambe mfundisi sibonile lo uJaji uHlophe ekhishwa kufakwa uDuduzane Zuma abanye bakhali kakhulu bathi kusho lento okufela sikababa Zuma mhlawumbe awusicacisela. Ngiyawubonga lo mbuzo wakho angilungise la uJaji Hlophe akakhishwanga ukhishwe kule yobudebut ukubukelela umsebenzi awenza eParliament. eParliament it's a leader of MK eParliament. Uthathwe nje le position yokuba udebut ngoba ngeke phela apha position amabili eyedwa. Umsebenzi waseParliament uwodwa nje uyinkinga. Ufuna umuntu ozoconcentrate abheke izinto zonke zihamba in order nale yobudebut president ifuna naye umuntu ozoba 24 hours abe available so kwabonakala ukuthi no asimphumuze kumuntu umthwalo abebhekene nawo sinikeze umunye asiqhubeke yena njenge leader yaseParliament. Kodwa the very same position ibingathathwa uTony Yengeni abe first deputy then uDuduzane abe second deputy. Ngiyacabanga ukuthi le engisho ukuthi ucabangela uMK une doctrine yawenza ngayo. Ikona okungahambi kahle ukusicabangela kodwa ke asuyeke uMK njengoba wenza ngendlela yawo uright uTholi Yengeni ahlale ekubeni second deputy ukubonakala ukuthi umfana ngoba phela sifuna abantu abakhaliphile manje umfana kangene ebe first deputy president asebenze umsebenzi okumele wenziwe weMK. Yebo siyabonga mfundisi. Kubonga mina kakhulu bafowethu ngizothi nonke lalela khona mhla ka 4 November asihambe ezovotela uMK bafowethu ayike inhlangano okhulula abantu abamnyama njengenhlangano ye-MK. Thank you.